Kulokhu ke abantu abaningi bazongixeka kodwa bayobona late ukuthi lento ngibasizile bengiyenzelani anginendaba ke vele nizosho Mr President you so harsh vele ngihashi vele ngoba nifuna lokho nina ngoba umuntu manitshela into aniyenzi niyenza ngendlela yenu mase ningale kodwa manje phambi kwami nenza ngathi niyayithakasela lalelani ke njengoba ku January njengamanje angifuni lokho engikhuluma kakhulu ngithi hayi akuze kwenzeka ukuthi ngiyayibona nje abantu bajabula hayi kuze uFebruary nani ama Valentine neimbali nani lalelani ke isinqumo esengiphume naso ke ngoba mina inqumo zami ziphephile futhi ziyizo yiko kungenaso isigungo engibonisana naso ngithatha isinqumo mina lesi sifika kimi futhi ngikholwa ekutheni siyifinal isinqumo esengifike naso ke kulo nyaka asizukuba nawo uFebruary nje koloko wonke uFebruary asizukuba nawo kusho mina angifuna ngithi event thizeni ini I know uFebruary nje bonke ngiyawuthatha asizukuba nawo uFebruary ugcwalisa ngisho iform kule nyanga ezayo ubhala u03 okusho ukuthi uMarch lo uFebruary asizukuba nawo ngikwenza ngabomu ngiyalaya kwehla kaba ngithi kubhlungu nani nifuna kuze kufike lapho ke fasa kanjalo bawoti asinawo nje ukuthi uFebruary kulonyaka kusho mina ukuthi ubuzalwa ngoFebruary sebenzisa usuku lecrash yakho athi ufuna ukuba yiyo isenhlizweni yakho yona ozobungaza ngaloko kuzalwa kwakho kodwa niFebruary asinawo kufakene emakhanda lokho kuyimanje akhombe uzoxhashazwa manje ngikhansela nje wonke uFebruary oba nidudwa yiloko lo February lokho niubona ngiyawukhansela uFebruary bonke goloqo ngiyawushifta mhlambe ngizowubuyisa later ngale ko December noma phakathi nonyaka mase ngibona umqondo wena usuhluzeke kahle kodwa kwamanje uFebruary asizukuba nawo kulonyaka isona sinqumo ngesishoyo futhi siyifinal